kabana sodwa sizinsizwa ngesa kabana sodwa sizinsizwa ngesa kabana sodwa sizinsizwa kabana sodwa cha ngifuna ukusho ukuthi asithetheleni nangu mhlolo asithetheleni mhlolo asibongele okaMavunda asibongele insizwa sibongele uyazi intombi oyithathanga esihlathini abona umzuliswano wokuqala uphale ngaphasi umzuliswano wesibili wakhala ngaphansi siyikhulumele okwesibili kodwa lokwesithathu njengebengishilo ukuthi ikusasa lami nelakho likumaqhekile ngiyabona mina ngakiyindele khona ukusho ukuthi senginomfana alikho-ke iqhikize belingaletha ingane empini osenomfana nangale kwalokho abebanga nomuntu ongenamfana hayi nangale kwalokho mhlolo ivele ikolelwa ngezinye ikolelwa ngezinye nto kodwa ngiyabonga kodwa bengaxwayisha kuko ukuthi njengebengingaphathi ibhomu kunesizulu esithi alikho isoko likadla kahle imba nekhaya mina manje lami uhambo liphelile la kodwa ubheke lwa inbox kungabi khona abasazoqhubeka banyenyobe ufakela amehlo lwa inbox and-ke siyajabula ukuthi-ke mfoka Mavunda njenga isiqomile emashweni esekufakile ukuthi ngiyalibona impela ukuthi-ke uhambo lweli luhambe ekutheni ukuthi nakhe umuzi wakwaMavunda nakamama ungadlali ngayo intombi iqomile ibibanga unembandi ungadlali ngayo uthini wakhile umuzi naye futhi ngiyakuqinisekisa mfoka Mavunda ukuthi uma ngempela uwakhile umuzi uNkulunkulu uyobusisa ngabantwana ngengane futhi kuyalapho vele seke ebantwaneni manje uma kwenzekile uNkulunkulu wabusisa ngengane engaqinisekisa ukuthi engamina njengohulumeni noma ngaba uyokusebenza noma usebenza ngaleso sikhathi kodwa ingane zenu ngeke zilale ezingadlanga ngoba lo hulumeni lobe khona ngengane zenu ngeke zikwazi ukungaya esikolweni ngoba kuthiwa nina niyahlupheka ngoba uhulumeni lobe khona noma zabe zingadlanga ekhaya zofike zize esikoleni noma kabili ngiyaqinisekisa ukuthi uma ngabe uyoba nengane yoba nesifiso ukuthi ufuna uba unjiniyela yoba udokotela lokhu yokungenayo imali yokuya enyuvesi lo hulumeni uyoyibhatalela enyuvesi uyoba uyenza udokotela yiloko nje engithi mfoka Mavunda ungajilibazi ngiyakubongela mfowethu uyikhawe uyinsizwa ungishayele noma ngiphalaza ngamaqhingiza kodwa indlela okwenziwa ngayo ungishaya clean and fair kodwa nami babe ngifisile kwasengathatha ngaba ngilahlekelwanga madoda round 2 hayi kodwa ngamanje phela phambili lokusha abantu bezwe eNingizimu Afrika yonke ikhona la ilalele nabasibuka kwinkundla zokuxhumana sicela ukuphinde sikuveze lokhu bakithi ukuthi kusithobile ukubangisana nomuntu omkhulu kangaka.